Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nikona basalwan. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Awisondo bangit. Hallelujah. Hallelujah. Siyatubeka besangene lo dokotela mhlawumbe nje bangathi gozo silungele ukuba kusonde nabafundi egameni lika Jesu. Amen. Amen. Ngonyama kaJuda wanqoba uSathane Masimi ngawe sizokotshwa Ngonyama
Hallelujah. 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 Kulungile sazophinde church nginika manje ngiyacela ngenkulu ithobe usiphakameni thina sonke nangenxa yesikhathi sethu sidumisa kafishane sobe sesicela uma wethu udokotela uSthindlo ukuba sivulele ngokusemthethweni ngomkhuleko egameni lika Jesu. Amen. Sophakama nje ngenyawo udokotela uNdlovu uzosivulela ngomthandazo sime kanjalo ngenyawo uma eqeda siyohlala phansi uma sekuvulwe officially by ichancellor yethu ubaba uArchbishop Dr. NK Sibiya egameni lika Jesu waseNazareth. Amen. Cela nje simeni sonke ngenyawo. Thank you Jesus. Lift up your voice and sing. Hosanna to the high, to the highest. Hosanna to the highest. Siphakamise thina sonke izandla zethu. Sixhube inhliziyo yethu siyibhekise kuJehova. Ekuseni isonto amasaya. Singing Hosanna, Hosanna to the highest. Singing uNkulunkulu wethu ongcwele, thatha udumo lungo lwakho lukufanele. Bayade Nkosi yenkazimulo, siphambi kwakho uNkulunkulu wobusa, mayenziwe intando yakho kule ndawo. Thatha indawo yakho uNkulunkulu wethu, sesiphinde ukumema, silukhulekele lobusuku. Sisho njalo uNkulunkulu wethu osibonayo ukuthi sesikhona endlini yakho, mayenziwe intando yakho kule ndawo. Vusa umsebenzi,
libatshaze igama lakho ngalabo abazolizwa izwi lakho naye wonke ozokhuluma phambi kwabantu bakho naphambi kwabantwana bakho usa umsebenzi libatshaze igama lakho sinikele uhlelo lonke ezandleni zakho ngegama likaJesu uKristu inkosi amen. Ela sima nje sonke kanjalo official opening by the Chancellor, Dr. Archbishop M.K. Spear. Amandla namagunya Anglican Seminary USA ngilapha ukuvula lomcimbi ngomthetho uNkulunkulu ayibusise ngihlala phansi. Jesus. Sengathi ngibe nawo bihle eniyo umzuzu nayo Jesu umzuzu nayo Jesu Hallelujah. Hallelujah. Asithathe into bekosibingelele bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Odokotela bonke abakhona lapha emva kwami egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Sivume nje amen bekuyisonto mapholo. Hallelujah. Hallelujah. Sithanda ukubingelela phakathi kwethu ubaba wethu umission director walapha empangeni ubaba uNtsibande udokotela egameni lika Jesu. Cela simshayele izandla enkulu nomama wakwakhe egameni lika Jesu. Asibe zincane izandla zenu wathi nishayela mina. Thank you Jesus. Siyabonga kakhulu baba egameni lika Jesu nethimba lonke osebenza nalo. Siyathanda ukubingelela phakathi kwethu ubaba wethu ubaba udokotela uNcube wakhona lapha empangeni naye simshayele izandla kakhulu nefamily yakhe egameni lika Jesu. Amen. Odokotela bonke basazothulwa ngizokwenza nje itiye bazalwane ngithinte laba abambalwa egameni lika Jesu. Siyathanda ukubingelela phakathi kwethu ichancellor lethu lase Zululand yonke ubaba udokotela M.K. Spear obesivulele ngicela naye simshayele izandla athi nje isandla enkulu izandla egameni lika Jesu. Amen. Siyabingelela phakathi kwethu ubaba wethu director and founder yale college all the way from Durban egameni lika Jesu loyo baba wethu uprofessor the Archbishop
ubaba uJM Ncube. Ngicela nje siphakame thina sonke sihloniphe uNkulunkulu kuye simshayile izandla kakhulu ubaba wethu uNkulunkulu. Singahlala phansi. Limnandi lingcwele enhlizweni enelingcwele zonibonga esikhonza kahle lapha nobaba uNcube egameni kunetiye college egameni lika Jesu kuba nje uNcube kube kuningi uzozo nje nawe uma siqhubeka. Amen. Phela shekuma kukhambule nethimba lakhe ngana izandla enkulu bazalwane egameni lika Jesu. Amen. Uhlelo lami bazalwane alulude ngingowakaZulu isibongo sami ngiyamthanda uNkulunkulu egameni lika Jesu. Amen. Uzobona nje sizoqeda nawe ungakalindele ukuthi sesiyaqeda egameni lika Jesu. Amen. Kule ngiyafisa nje sithi ukuhlabelela kapheshane sithi nje ukudweba kancane egameni lika Jesu. Amen. Kukhona ingwevu la kwendumiso ekhona phakathi kwethu egameni lika Jesu. Amen. Khona ubizo wami lapha ku-ST awuthi nje dokotela bakhona egameni lika Jesu awusidayisana bashaya udokotela izandla enkolo egameni lika Jesu. Amen. Khona oba ubuyena lapha uzodunyiswa kukhona udokotela uZulu lizokwehla ijuba lasezulwini. Amen. Ake sisho nje babukhambule kancane sithi limnandi lingcwele enhlizweni ligcwele solibonga
ukudedela ubaba wethu ubaba uDokotela uNtsibande, umpostoli, mission director yalapha eMpangeni, ukuba isabukele. Ngicela nje sihlanganise izandla kakhulu sidedele ubaba uDokotela. Izandla enkulu zabantu. Mambingelele ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela ke ubaba uReta osiphathele isikole ifounder egameni lenkosi uJesu ubese bathintileke nokho bonke umphathi wohlelo umsebenzi engizowenza ukunamukela ngiyanamukela nonke egameni lenkosi yethu uJesu. Siyambonga uNkulunkulu ngani ukuthi nifikile nabakhona, kodwa ke kufanele ngibabalule bonke abantu abakhona. Nginamukela ngezwi lenkosi esilitholayo lapha kumaHebheru chapter 12 elithi abanye bethu bangenisa ingilosi bengazi, ngakho malume njalo uthando lwabazalwane. So ke uma kumuthando lwabazalwane kufanele ke samukelane, ngoba kungenzeka ukuthi la phakathi kwethu sibonana thina singabantu kanti khona ingelosi ethunyiwe, noma uJesu uqobo lwakhe ukhona ukuba zomonitha abone izinto zakhe zihamba ngendlela efanele. Kwaba phakathi kwethu ke sengishilo ubaba uprofessor uJM Ncube, simshayela izandla siyamamukela eMpangeni. Uchancellor ubaba uMK Steer siyamamukela eMpangeni. Ubaba uDokotela uMA Ncube uVice Chancellor okuyena obesiphathela isikole usengu-Vice Chancellor siyamamukela eMpangeni. Phela sesimamukela ngoba akaseyo mission director. Samukela uVice Chancellor ubaba uDokotela uMafumo. Phelele izandla. uDokotela uS Ncube noma mhlawumbe ngigijimeke ngenxa yesikhathi uDokotela uM Nkosi, uDokotela uAT Ntombela, uDokotela uPB Nxumalo, uDokotela uST Ndlovu, uDokotela SN Buthelezi, uDokotela NM Nkosi, ngiyamphinde ngiyaxolisa, uDokotela SS wona engathi ngaphinda la, bese kuba uDokotela SM Gumede, ama-student doctors abazogqoka namhlanje yabahlanganisa bonke ngoba leli gama lokuthi student doctors liqala namhlanje liyagcina namhlanje. I-admin yonke ephuma eThekwini, umphathi wohlelo abasinandisela ngeensimbi ne-worship team ubaba uNcube. Ngibingelela ibandla lenkosi yethu uJesu Kristu elihlezi la nabafundisi abangabafundi abazophothula namhlanje. Namukelekile nonke egameni lenkosi yethu uJesu. Ngapha ngaphandle mawuphuma esandleni sami sokunxele kunezindlu zangasese, abesilisa ngapha mawuphuma esokhohlo, abesifazane ngale kwesokunene. Inkonzo kejulile lebenginikezwe yokunamukela, siyanamukela ngothando lwaseMpangeni, uthando lwasezulwini ngezandla ezimhlophe. Sizweleni nisekhaya, yibani sekhaya uJesu Kristu inkosi. Olala baba yami, siphelo sami, ulithemba lami, uwe wedwa ngiyasifika ongithina. Hallelujah. Uwe wedwa ngiyasifika ongithina. Uwe wedwa
sidumise kafushane ngamandla kaJesu bese sizwile Nkosi khona phakathi kwethu baba wethu baba uDokotela esimncube ukusibonga
kakhulu izandla samukele baba wethu baba uDokotela SS Ncube all the way from Durban ukuba sikhonze sishaya izandla enkulu bazalwane. Sibonge baba wethu Oh Jesus. Jehova uNkulunkulu simakade wena ophakeme ngaphezu kwezinto zonke wena wadala izinto nezakho akukho kumele ukuzimele ngamandla akho sibonge ukuthi sesilapha kule ndaba osibizele kuyo ukuba sizodumisa igama lakho uNkulunkulu. Masiyabi even though we call it as a graduation ceremony, but we believe that all we need is the presence of God in our midst. We pray, Lord God Almighty, to sense the Musa. Izwi lakho linamandla. Izwi lakho liphilile. Uthi uDavid elilanga umayelwa ngalothi lephulusedala. Yaselibanon lesihluba abahlathi. Athi Jeremiah mqhaphula abantwana njengomlilo ofanele bathathiwe. Ngoba izwi lakho yilolonto elinamandla. Phezu kwazo zonke izimo, Nkosi, izwi lakho liyadabula. Lidabule Nkosi nasemnyameni. Livule indlela nalayingekho khona. Kukhona abantu bahamba ngaphambili bathi nasehlane kwahloma sibi sabona dabula. Lizokwenza lo msebenzi nje Nkosi yami ngoba uthe obhalayo alehli libuyele emuva lingawenzile umsebenzi wakho. Ngiyakholwa uNkulunkulu ophilayo, ngiyakholwa namandla ezwi lakhe, ngiyakholwa nawumoya wakhe oyingcwele ukuthi ukhona phakathi kwethu. Sihole Jehova ngokomusa wakho usenzele okuhle egameni lika Jesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Ngicela ningivumele ngibingelele baba Dr. Archbishop Dokotela Professor Ncube, baba Chancellor Sibuya, baba Chancellor Mafumu, bese ngicela ukubingelela Dokotela Patricia bahlanganise ngegama likaJesu. Siyabingelela ngegama likaJesu. Bengithamele kuzoba ngcono kunalokho ukuthi mhlawumbe nenza ngoba ngisabothasha uZuma engathi kuyimpilo yala ekhaya. Siyabingelela ngegama likaJesu. Cishe kwangconywana nobambele isike sibinele bemsini wethu bamsholozi abafundi bonke abangabafundisi ibandla lonke likaKristu Jesu siyabingelela. Mhlawumbe singenza amen ongcono kunalokho. Sibingelela abafowethu la abasilalelayo kanye nomzilakatha basenza ukuthi uyena sibalekayo siphathele kamnandi la olukhulana nosisebathandekayo. Ngiyacela ngingachithi isikhathi ngokumsebenzi useningi kakhulu ozokwenziwa. Uma singaye emabhayibhelini ethu chapter 14 ncwadi kaMateyu, njengoba sebeshilo-ke ngowancube nanisibongo njengoba kuthiwa S leligama la esilingisifiso not usifiso nje ukuthi ngeyilanga ulibizeke kahle nokuthi-ke igama lami akungibazi umawubizi kwenzekile wakubizi lami bezwayibona bazami. Amen. Angazi-ke babofisani bayazi bona babofisani mhlawumbe lokho ababekufisa kwenzeka mhlawumbe akwenzakalanga. Ngizobalekisa ukuthi ngilodokotela medical doctor lahluleka nodokotela wephambili kodwa-ke lokho akubonakele. Umuntu unefiso zakhe kodwa umuntu nomuntu udalela indlela yakhe. Ngicela singachithi isikhathi bazalwane. Chapter 14 sawufunda nje amavesi ambalwa from verse number 27 uma kungenzeka ongangifundela abese ngicina verse number 31 egameni likaJesu. Jesus. Verse 27. Kodwa uJesu wakhuluma kubo masinyane wathi yimani isibindi yimina ningesabi. uPetro wayesephendula wathi kuye, Nkosi, uma kunguwe yisho ukuba ngize kuwe phezu kwamanzi. Wayesethi woza wehla kuPetro emkhunjini wahamba phezu kwamanzi weza kuJesu. Kepha bona umoya wesaba
eseqala ukushona wakhala wathi Nkosi msindise. Masinyane uJesu welula isandla wambamba wathi kuye awu wena lokukholo okuncinyane ungabazeleli na. Why did you doubt? Ungabazeleli na. Angomgama lenkosi. Ungezwakala amavesi amaningi kodwa ngicela usebenzise igama elithi ungabazeleli na. Ngoba lento ezosenza ukuthi lolu daba esifuna ukukhuluma ngalo sisheshe masinyane ukuthi sibambelele kakuthi ungabazeleli na. Why did you doubt? Why did you doubt? Amen. Uma singanikeza kancane i-background yale ndaba esikhuluma ngayo lithi iBhayibheli uJesu wawela nabafundi bakhe. Uma sebewelile wayeseyena ehamba eyokhuleka. Uma ekhuleka lithi iBhayibheli ngoba ikhona imfihlakalo emthandazweni. Uma uthandaza izinto ziyashintsha negatively, zishintshe positively. Emthandazweni don't expect a positive answer only. You should also expect a negative answer. Ukuthi usubuyile izinto yishintshe kanti uyothandazela ukuthi isimo sibe ngcono uvela ubuye sesiwesi kakhulu. Hallelujah. Now uma ke uJesu eyothandaza ufica umkhumbi usumuvile la kade ukhona. Masumuvile lithi iBhayibheli ngoba wayengenankinga ngoba uma ufundi iBhayibheli lithi eqaleni ulizwi wayekhona ulizwi wayeNkulunkulu konke kwavela ngaye. He has no problem ukuthi bamshiyile ngomkhumbi ngoba ngisho ulwandle alunayo problem yakhe ngoba lavela ngaye. Ayibonge Nkosi. So uma ngabe efika la kusho wakutshela ukuthi ke namhlanje ngizohamba phezulu njengasemhlabathini and wahamba uJesu umehamba abafundi bambone ezakude and the Bible says when they saw him they thought he's a ghost. Base beqala manje baba troubled enhlizweni zabo ngesikhathi bekhathazeka. Lithi iBhayibheli wayesethi uJesu lamazwi awasho esiqale khona uthi ningesabi I am. Ningesabi I am. Uma uMose ngelinye ilanga msholozi ngoba engathi uyangizwa wena. Uma uNkulunkulu ekhuluma noMose ufika esihlahleni siyavuka. Uthi njengoba uthi angiyeke bantwana bakaIsrayeli ngiyafike ngithini bona. Uthi batshele ukuthi enginguye ungithumile. Why God is not specific of any name. Afuna ukuthi angabi negama elizolimita. Njengoba kuthiwa uSifiso that name is limited. Ngoba linento ethile eyayifiswa but when we say I am, if I'm hungry God is the bread. If I'm thirsty, I am the living water. Alibonge igama lenkosi. So uma uNkulunkulu ethi uJesu ethi ninesaba uzama ukuveza ukuthi noma kwakhulunywa uMose before kwathiwa nginguye eshe uNkulunkulu ngoba mina ngisemthathweni bakhe lokho kusho ukuthi nami I am. Njengoba ngithi manje speed ayikho into engamandla mase khulume mina. Ngingokala ngingogcina. Nesikhathi sonjalo ukhona le ndoda ayibukeka njalo ngathi umuntu enamatata uPetro njalo uyakhamazela. Uzokala ukuthi Nkosi makuwe ngiyamthanda uPetro mina. Makuwe ishizwi. Then I'll come to you. Then the Bible says what Jesus was sephelele lithi waphuma emkhunjini. Bazalwane elukhulumo ikakhulukazi nalaba bantu abahamba lobizo noKristu. Uphuma emkhunjini. Emkhunjini, that was the place of safety. The place where ungenawo ama-doubt of anything ukuthi kungasekwenzeka. It was a comfort zone. If we may put it that way, wawindawo ayesho ukuthi hayi abukho ubungozi. Kodwa ngoba sakhona sembizile. Lithi iBhayibheli waphuma in the
zone waphuma wangena endaweni enobungozi ngenxa yokuthi khona usembizile lento kahle kahle bathandekayo akuyonto afuna uphume ungezwanga ngombizayo ngoba asiyi endaweni yobumnandi kodwa siya endaweni eyingozi ngoba njengoba bekhumele emanzini ukhumele emanzini ngoba ufuna athembe oyedwa lothe woza Niyangqilaza amamenu mubi kakhulu niyangqilaza bathandekayo zamanje pretenda noma ningezwa ukuthi ngithini nivele nisho amen nje mhlawumbe kuzoba ngcono zilakatha ukuze ngikwazi ukushumayela wena ungiyakasela ngoba abanawo amen laba mina ake ngizwe wena haleluya ngishumayeza abantu ababi namhlanje abangena amen asambe nawe ke mzilakatha ngishumayele mina uma ukhulunywa ngalento lethi iBhayibheli wapho waphuma emkhunjini wahamba emanzini lalela bathandeka ngifuna nizwe le ningacabanga ukuthi lento engikumeleke yona into ezokunikeza imali noma into yokuceba kahle kahle ufuna kwi-comfort zone uzongena kwi-risk of your life. Hallelujah. And the Bible says wathi mangabe sehamba yaqala ke lento engikhuluma ngayo lithi wanda umoya nesikhathi nakumoya washift ifocus kulobi isileyo wakhoza ukuthi kukhona otheka nesikhathi esenake izinto ezenzeka around him kwangathi khona into ekulahlekelayo and the Bible says waqala wasona phethu isoniswa yini angisoniswa yini eningi ngisusa ifocus to the author and the finisher of my faith. Yes, see this it because once you shift the focus, you look around the situations, you'll never make it. There is an author is an author, the finisher of our faith. I must shift my focus and move them Lord until come. What about you come? What about towards? People Nasimakati, Urabashaya, Nasipibo Lobusle, Kosiane, no Mamadu Lavakina, so the Kalabashita, the Suga, but the Focasiane, I come on, what you know to us. In Lobusle, follow Pilumis, Kono Tewos. Not was also as there will be so much risk. When you never shifted the focus, you never move your eyes. Oh my God, Ilati wathi mangababona ukuthi ushift ifocus wabheka umoya lokuphazamisa and the Bible says wasekhumbula ukuthi azange wayisukela kodwa usuke ngoba khona the woza uthi mayikhumbula leyo nto wasebuyela kulona wathi noma ngashona phansi kodwa khona the woza akubuyela yena ibize yena lithi wayesethi Jesu Nakundishona wenu umisaka uyasenu umisaka aselule bakho nabehluleka ukelule misaka eshamari waselule amen nkinga sithi masiqabele bese siya la singazange sibizwe khona siya la singazange sibizwe khona siya la esingazange senze voice it was
And it is very important ukuthi unganyakazi ungabezi ungathi mawubona benyakazi nawe usuyanyakaza usuke mnyakazi manje kodwa khona iyasuka futhi uyizwa usuke ngeyona ishintsha umdlalo kodwa kunephimbo esidingayo wakhuluma yona susuka sesingashorense izinto zenzeka kodwa ngiyona ngesibindi abafundi bakaJesu njengoba bengakhulile ngiyabathanda laba abangathanda babebona uPetro ephuma emkhunjini nabo bamlandela ngoba noma bezizwile izikode bengaqondene nabo beqondene nalobo uzile ukuthi uma kuwumuntu oh shamaya uma kuwuwe yishizwe nje kuphela haleluya yabona ngizoshumayela ngenkani noma bethiwa akushumayeleki siyayazi imikhuba yemimoya efuna ukuthi nje kungabi imiyalezo odlulayo and sasahamba ibanga elide ngale sesiyakwazi ukuthi ushumayela kuba kukhona abantu abamelana nento eshumayelayo ngoba ufuna ukuthi kungafinyeleli izinto sizoshumayela ngenkani sishumayele ngamandla sishumayele ngento esibizwe ngoba kukhona lo mmemezile I want you to listen to me. Lithi Bhayibheli waphuma yedwa uPetro. Petro uphuma kanjani ukuthi uJesu angithi uyezo akasho ukuthi wozani. Uthi woza. Akuyonto umndeni. Akuyonto abangani. Alazisaya. Kodwa yokuthi unganosuku. Kuba kwakhona indoda. Iye Damaseko ishisakela ukubulala amakholo ngelinye ilanga lithi ngelinye ilanga yabulala kwavela waqhamuka umbane wamshaya isiphaphele wasimanela nazonke wavala amehlo semthatha wayesethi kubane wena Nkosi uthi nginguJesu omzingelayo Kama kwa tunasemaelishona wazimela amakhona wathi mzimela khona abantu abangazuthi babethinta thina ngiyabazi noma yini kodwa ngiyabazi izulu ngiyakhumbula indaba kaSifana lithi Bhayibheli wakhanda amamathe uJesu uyahlala kwasongela sikaNkulunkulu kodwa besikhathi uyazi emhlabeni kusizwa abantu begama lakhe ufuna yena ukuhlala sukume kodwa khona indoda esimilayo ngisho umndeni wethu mangasibeleki uhlale ube ngaseyitheni ukhulume kabi ngegama lethu kodwa khona lowo nasikhala ngayo ukhona lowo asokuselithi mashando koya Amlandeli crowd. I heard the voice. Yathi Amen. Yona nto namhlanje noma ngiqhwile angiyi kwenye indawo ngimemeza lo owangibiza uJesu Kristu waseNazaretha mhlawumbe masingasho ngayo ikhona into ongayo ongayi-understanda uthi unamandla kangakanani lo Jesu esimkhonzayo akhosi besingamelana nayo njengoba kuthiwa wahamba phezu kolwandle akagcinanga ngokuhamba phezu kolwandle ngelinye ilanga ufika emshadweni kunenkinga lithi wayini laseliphelile washintsha amanzi amen uJesu akashintsha amanzi aba yiwayini ngiyocela umfundi manje lithi wawashintsha umxolele ngizocela ukukhala phansi esikoleni babamfundisi. Lithi Bhayibheli wathi Xhosa imbiza namanzi. Oh yes. When he
gave that instruction. Tese igcwele imbizo wasethi ikhani nihambise umphatho womcimbi. Mina ngithi ukuthi kwathiwa amanzi ashintsha abanjengewayini elimnandi. Kodwa kazange ashintshe manzi yena owenza iwayini. Ningathi bathuka utshwala bese lithi uJesu washintsha amanzi owenza iwayini. Akazange ashintshe manzi owenza iwayini. Taste bayizwi mnandi njengewayini. Bayizwa iyilakanto angabosha. Angisho ukuthi yakalento yenza kodwa wasebenzisa ivesi elingasho lento isho. Ngoba lisho lento isho. Lisho something deeper than that. Uthi Jesu wazi ukuthi noma usasibele kodwa ungasizwa ukuthi sisawa. Usizwe siswithi ngoba sekhulumene. Oh, if you heard the voice yabantu mhlazana sebeshintshile ukukhuluma uyozophike nomuntu owasiza impilo yakho. Okay, khona umuntu obizwa uNkulunkulu bese bakhona umuntu obizwa abantu noma umuntu. uMose baba wabizwa uNkulunkulu, uAroni wabizwa uMose. Ubonakala ngathi akabizwa uNkulunkulu, ubonakala ngoMose entabeni. Bayifika entabeni uyakhuleka. UMose usele nabantu angabizelwe bona, ubashintsha indlela lokwenza izinto, ubakhonzisa ithole. Ngoba babizwe ngabantu abanayo ivision and they don't have the message from the Lord. Uma ngabe lo uyena obizwe ngasekho bazophambanisa izinto. What if you can follow? Abo apostolic faith mission. Abo babungida bezumyalezo. Bayitshela into babonakalisa amandla kaNkulunkulu. Ngelinye ilanga twindoda kaNkulunkulu iphezulu ebhaleni banoyi lahlule ngofaka amagiya yathandaza. Ibhanoyi lashintsha indlela yokuhamba phezulu emoyeni ngoba lento esinayo inamandla aqakiwenza. Kwase kuba khona abafuna ukuzenza ungidi. Bathi abayibona izinto zikababungida zenzeke. Babona ukuthi ungcono bawufuna lento. Ngoba bethi yasiza. Lalela na yiki into esizayo. Kunegama nje elinamandla. Igama likaJesu. Ngoba lezo zinto noma ungayisebenzisa kodwa ziyaphelelwa abantu. That is why today ubona abantu abathi basahamba ngamandla kaNkulunkulu ngathi sebengezinto abayiposteni. Cela uzomemezela namhlanje esekhona amandla kaJesu yena yedwa. Angizange kuthiwa nalutho. Othi uma isekhuluma into kwesizinto ziyenzeka. Nanda umbamba ngesandla. Bamba ngesandla. Ngoba akafani nathi uJesu. Thina manje wenza amaphutha siyabuyeka. Mhlawumbe mvumelene inkulumo. Manje wenza amaphutha sigijima phezulu kwakho. Manje wenza amaphutha sinamavesi esiwavula. Manje wenza amaphutha sinezinto esingashumayela ngazo. Ngoba vele ngasenakela sikaze saba nomyalezo. Umuntu omyalezo akasho ukuthi mayibona umfowabo ephansi lithi iBhayibheli mawuthi uyanazi iBhayibheli lithi ninabo bomoya. Makhona phambi kwalo moya. Ninabo bomvuseni. Bese into enamandla bese tubusuye eqaphela. Ngoba kuyenzeka ngesikhathi when you want to risk someone then bese sala wena. Kama wewe hivi vile. Because kukhona ama-preachers and those who are given the spirit yokuba amuthi bafunde incwadi Efesu chapter number 6 lithi asibambene nenyama negazi sibambene nemimoya nababusi balomhlaba kunama-levels. Kukhona abantu who can be able ukucontrolwa amandla abambe country ngokwelevele lemimoya.
kube khona abantu abanikezwa amandla to deal with the prophets abanganikezwa amandla ekhaya abesethi umuntu ngoba usahamba iprovince abesecaba ukuthi unamandla omhlaba. That is why abaningi balimala beseshumayeleni. And remember, I'm not saying bazalwane wabulawa yini. There was a guy who was preaching. While in the process of preaching, ehlele esitulweni elinganisi bacaba ukuthi usalinganisa kanti akasekho. And you want to tell me ukuthi wabulawa ukuthi basekafika isikhathi sakho sibuye sikhulume nezinto ezingekho. uNkulunkulu akabulali umuntu ngesikhathi singakashaya. Amen. Uma nje kwenzekile awusosize kuMoses mhlawumbe nje understand abantu. uMoses kwathiwa from Egypt to Canaan. Kodwa uMoses akafika eCanaan akabulawa uNkulunkulu wabulawa ungangaleli. Akunezinto ezenzeka because of disobedience. Ezingenziwa ukuthi sekuyisikhathi siyofa before time. Asibulawa oshumela, asibulawa amakhenza, asibulawa nawongulaza. Kodwa sibulawa ungangaleli. Ungangaleli kunamandla. Ukuthi sithe sikwazi ukuyinikeza amandla phezu kwethu. What to understand is the living more. Khona abantu ngekuzulwe la oyothi ukuthi uqale manje bakhulekele. Mhlawumbe noma ngingenakudlela lokukhulu baba. Ukuthi ngikutshela I pray for you again this. Ngesikhathi mina I pray for this man. Sorry baba ukuthi this man. Kunesikhathi ngimthandazela. Ngingamthandazeli ngoba ewusibongo fana. Yabantu manzokubhaja kulento esibongo. Nizoba nenkinga. I'm not standing here today because I'm standing here because uNkulunkulu has decided using this man. I prayed. Ngithi Nkosi ilevela kuyona. Sizombona ehlaselwa izinto. Hlele wena. Uthi bahlulwa izinto ezithini kanti abahluleki. Uliwe ezweni lokwamoya. Ngoba kulwela ukuthi akangafiki nakuNkulunkulu emthini. Ngoba once you get discouraged. Sengafika endabeni yakho once wangabaza uNkulunkulu ayishokula ngenxa yezimo obhekene nazo uzulahleka nganto ke okubizela yona la akwiza ukuthi noma uyabona umoya uyavuza noma uyabona izinto zenzeka uqhubeka ngathi awuyiboni baze basho ukuthi kodwa njengoba isimo sinje yini kuba hayi angisaqhutshwa ukuthi angiyiboni inkinga kodwa sengiqhutshwa ngoba khona othe woza ngingakafiki. No way that I can. I will never doubt every single word that is said to me. Now we have to say, "We want to continue now. We want to have the razon of Allah." Now we have to say something. Now tell them our office to do and tell them who want to have school business. What we have school business got to tell you about Allah. See this as well to tell me. The intelligence that they have from the whole press. But the man Maliabi, see this army is in school man. Man ngicabela mina ngizokhuluma because I invested in you. So manje safari training call. Manje leyo gcwalisa iform uzoyiletha kwena kuthiwa lapha ngeke ngathanga sendele i-email kwaplanthe ngibonana manje imali ayisafiki. Sengifuna ukubuza kanti wenze njani ngoba manje futhi content wonke wenzile kanti ayikho. You have to wait. Khona into engingaphakama ngayo. Kanti ngiyakholwa ukuthi noma singafika lapha kodwa khona ifoundation esindlalile for you. Uma awenu benginothi uma uNkulunkulu engibusise phambilisi nenze sure ukuthi labantu engibabiza ngabazali I appreciate them publicly. Ngoba ezinye izinto abantu abangaunderstand unezwe lemimoya elilwayo. Akesikhulume ngale kaphela angithi uzilimoya uvumbuza sikhulume nje it was a physical week. But I'm talking about spiritual forces, the forces of darkness. I'm talking about those things. Don't fight with someone. Don't fight. Eke ngisho ukuthi ngoba bethu ayijabulisa singazothi kuba lokuhlela esontweni nahleli siyakhona laba abakwini
lige phezulu. Ukhona okuthiwa uhlele ebhentshini. Bese kuba khona laba belower division. Umfice dlala. Abese bone ingcono kunalo hlele ebhentshini. Kanti akekho ku-level yakhe. Uma ngase kuthiwa nawe khuphukela ngasenhle. Mhlawumbe yena ngeke ahlale ngisho ebhentshini uyohlala angabona kancane ukuthi ukhona. Inkinga, you are fighting with those who you see behlele ebhentshini ucabanga ukuthi kuphelile ngabo. Kanti isikhathi sabo siyenza. Ngamanye amazwi ukhona into ekufanele uhambe ungabazi. Uma ungabazi ukusho kaNkulunkulu. Uma ngabe seshilo noma ngabe kuthiwa wahamba uAbraham wahamba waze wadlula isikhathi waze wathi kwakhe ngena nasi sigcinakazi ngoba ngathi uNkulunkulu ukhohlile. Ungene kule sigcinakazi uzakhela inzalo. Walalela kanti uNkulunkulu isikhathi sakhe akasikhohle. Ngoba ngathi ukhohliwe sekungabaza ungabazi into ayishokile. Very clean. Now we have umsebenzi ngangafuni. Nginqena into yamakhono. Ngoba amakhono akahlumeza uze uthathe intambo uyilingise. Sentsha amakhono. Noma bethi bandla awungeni lento. Ngoba omunye uzothi mina ngishumane nabandla. If you are a traveler, don't compare yourself with me. When I'm leading a church, I'm a pastor of a local church. Actually, I'm not even a pastor, I'm an apostle. Ngikala amabandla. Kodwa la uhlala nawo. Khona izinto zizwayo. Ezihlumezayo. Kwesinye isikhathi umuntu uthandazele. Kanti ufike ngakwazi ngisho ukwenzana engenalutho. Ufika nesikhathi kusibhobhoke ngaphansi. Uye uNkulunkulu omkhonzayo. Uthandaze athole ithuba lokuthi abe sendaweni engconywana. Athi mayesengconywana bese ezophakamela wena. Kufanele uqhubeke uhlale nalowo muntu. Umbekezelele ngathi akenzanga lutho. Abantu abathavela they become a celebrity because they preach basukuma abantu bame ngenyama aqeda athatha imali yakhe aphuma hamba usale lono uyena obizelwe lendlu uyena oshukashukekayo into ezomenza ukuthi angapheli amandla. Don't doubt what God has said to you. Onothe woza unganyakazisa umoya ozwayo. Ngiyancenga bazalwane bathandelani nikhona kodwa la nikhona nani ngiyanicela ngokubele kwaNkulunkulu ningajwayeli ukulwa nalezi ingane. Yakhosa ukuthi nawe uzofaka ingane ngokungala abekho abantu abahlasela njengoba badlala ukeyboard badawa baze bashishile iziphansi. And woke up I'm speaking the truth. Ngoba angazibona moya ohlasela nawe uthi yini lesuke kulisana my son umboni bamafu noma at driver sesama noma tishima that's my son yiyona nto labendala useyadlala akakabi sezingeni lomzilakade. Ingqondo ngesikhathi iqala ukudlala ithi muphi lo moya olimaza lezi ngane wakho ntethiwe ingoba base in the forefront of the home. Mawufundi iBhayibheli kahle lithi uJoshua ekuseni wathi hlelani abahlabeleli abesebiza into enzima athi abahlobe ngobungcwele. Now uma ethi abahlobe ngobungcwele laba we always require ukuthi babe ngcwele. Yethi thina kunezinto nathi ezisishaya bese sihlule ngokukhulekela sihlule ngokuba nabo once bakhona izinto abazenza ngoba abantu abakhulela kakhulu abantu abakuwesha thina abantu abakhulela kakhulu abantu abama-intercessors abantu abadala kakhulu abantu abadlala ama-keyboard abantu abawo-sound engineer ngoba laba bantu they are the heart of the church. Uma kwalimala bona kulimala the whole church. Imistake enkulu lesiyawuyenza ileyo ukuthi sibuyisane nabo. Wathi ngokunyaka wafika indodana yami yayidlala keyboard not le mfuma ngayo ayidlala keyboard yafika imanzi de uya-understand-a wena wazika mloko wamanzi wafika imanzi de wasuka lezi imbuzi bala ngehlala egadidi isikode esotweni zawumvile zathi ngeke ukwazi ukungena zongcolisa igama likaNkulunkulu bese besafika
kusho basho igama lokuthi sibakade Thixo ungiloze ukhanya kakade indlela ezimhlophe wena washaka phezu kweJerusalem bathi sebemvimile bese beza kuyini sebezongena sesithe ubaba sethe usibani akangabe sangena ngoba akekho esimeni esikahle ngathi ngithini angiphindi bathi akekho esimeni esikahle ngathi siphiso sibekhuluma ngaso wathiwa umanzi ideke ngathi ukhona phakathi kwena ongekho umanzi ideke ongakwazi ukudlala wathi hayi bakuyazi ukuthi uyena lapha ngathi mina ngicela ngimisa ahlale abe ngazi kuyikeyboard ngoba akuye ngoshumayela yini ushumayela mina ngifuna igift yakhe ngifuni ubungcwele bakhe nazo ukuthi abantu efuna lababina baba kule mina my own daughter is a worshipper waqale ngabasindiswa wazosindiswa ngendlela sivumeleni nathi ingane zethu ifane nezenu liyeke nazo ikhule njengezinye ingane ayingaphenduka ingane yami ibe umbishop engakaziqale baba yilento yensindiswa mhlawumbe ayikayivumi ilandela into yakho ngoba bakhona abalandela into yethu ngoba bayayithanda kodwa engakaze ifikizwe bahlala wathi uJesu was usethi ke bese baba engasandla where is your faith because if you still have faith you won't doubt my word. Scheiße, singahamba ngokukholwa siyaliswa iswina Siyabonga ngokuthula. Siyabonga ngolalenziso yethu. Siyabonga neqiniso lokuphila. Baba nokubeka. Sithanda kangaka. Silapho. Siyabonga siyabheka ekseni.
Wasingakhohlwa wena noma isimo singavumi kodwa izwi lakho sikhulisa sikunikeza izinsekelo zokukholwa kwethu ithemba lethu sakhiwe sijulile siqinisile sibambe ukushinga okulathi sibili siyabonga uNkulunkulu ekuseni babona amandla wonke wenoselemba makubuke osenzela kahle wenosiphatha kahle dumiseka uNkulunkulu sethembe wena sethembe izwi lakho sinakwinaka eminye imisindo uNkulunkulu ephazamisa ukugijima kwethu iyesu isibulalela ubelapho babona amandla wena uphikayo kusephakathi Montwele elakhe igama liyasiqhubeka siyabonga endaweni ephakeme osi alimasi nedimoni lomgabaza ngiyenzele emangalisayo kule ndawo kodwa uPetro wayebona ukuthi ushona phansi waphakamisa isandla kukhona abantu esihamba nabo la abayiqhila zemimoya kodwa babanjwe into eyodwa umgabaza bapractice lento engekho engabe yavela lethi uNkulunkulu uyalekelela
Nangu Jesu namhlanje. Nangu Jesu. Nangu Jesu namhlanje. Phetha waphakamisa izandla. IBhayibheli uJesu wasibamba. Namhlanje uJesu ufuna umuntu azaphakamisa izandla. Kanti nami ngiyalibona leli dimoni. Ushathoboka. Siyathandaza egameni likaJesu. Siyathandaza egameni likaJesu. Siyathandaza. Ngaphakamisa izandla la ukhona. Njengophetho namhlanje. Yesibona isandla laphaya. Phakamisa izandla namhlanje. I'm gonna pray and break the spirit. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Siyathandaza. Uma libamba leli dimoni lidonsele phansi. Lika libamba sonesikhundla esikhulu esontoye. uJesu ngaphi izinto ngapha. uJesu ngaphi isamba ngapha. Hayibo. Nangu Jesu. Nangu Jesu. Bayakhululwa abantu namhlanje. Urabashaka labasaya. Siyathandaza sifalamele. Phakamisa isandla la ukhona. Ukuthi namhlanje ngiyaphuma kula manje. Ngiyaphuma kule dimoni namhlanje. Ngiyathandaza baba. Ngiyayibona isandla besa kuwe. Besa kuwe, besa kuwe. Besa kuwe, besa kuwe. Wena namandla besa kuwe. uNkulunkulu wethu ezazi izimo zonke. Baba siyathandaza. Siyathandaza baba. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you, Father God. I thank you, Lord Jesus. I thank you, Father. I thank you, Holy Spirit of God. I thank you, Jesus. Ulamona sayasa. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Just one testimony bazalwane. Ngakhona isikhathi eside ngidala isilwane siyincinezela zonke insuku. Sengikholwa bazalwane, sengikholwa. Ngangithi mangifike ekhaya ngingabaze ngishisa inyamazane ngichelachele ngizame yonke into. Ikhandela lalivutha kuze kuse. One day make nganquma kushunyayelwe esontweni. Kuthiwa ngokuba kukho kungenzeke kuNkulunkulu. Ngalelo langa abazalwane cabanga ngangineminyaka ewu16 kodwa yikho into lesisilwane esasingayenzi kimi. Mangithi ngwele ekhaya kuyisilwane sasekhaya ayikho into engayenza. Ngalelo langa ngathatha isinqumo ngathi ngiyasiphakamisa isandla. Ngiyazi ukuthi kuzwakala njengehlazo. Kodwa maye khona umuntu la specifically bazalwane ohlushwa imimoya. Ngicela ukuthi enze ngaphambili. Ohlushwa nje imimoya bazalwane. Izike ihamba zirawundi izo ebusuku uyasaba ithunzi obona ithunzi uvele uyemnyama ngaphelele. Kukhona ngisho driver yobazalwane osenkinga ngenzele emanganisana. Uma nginganiyane idimoni uzogcina nemoto ngiyakutshela. Ngoba lento ngikhambe is a driver. Angafisa ngisho kwani robot libo bazalwane. Ekhala Timo, ngicela ukuthi uze ngaphambili. Egameni likaJesu ngesabe namhlanje. Uzophakamisa isandla. Ngiyacela mzila ngathi woza ngaphambili oboza mfowethu okade ushumayela. Mayikhona bazalwane. Mayikhona odlala imimoya. Angazi namhlanje umbetheni namhlanje. Wenza izinto efanele ngaba uzindi namhlanje. Wenza izinto ezihlukene. uNkulunkulu awarilisa mina. Mosaya nemali siyapha. uNkulunkulu awarilisa mina. Awarilisa nawe namhlanje. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Kuyenzeka, kuyenzeka, kuyenzeka. Kuyenzeka, kuyenzeka. Mosaya ola mwana. Free, Father, for your kingdom and your praise. Father,
Magate uso Shame basaya makono shebo sotosa Sopule Jesi Shamataya basi Utumango Namasita la babashatele bosaya. Desipinde siphakamise izandla kafushane baba kushinda basaya. Lord. Shaka dokotela undlova thandaze egameni lika Jesu. Kina mama masini bosha. We
udokotela. Genesis 41 verse 38. Ngokomthetho kufanele ukuthi ngabe sifunda ama-CV manje abo bonke abantu abazohlonishwa ngokudokotela. Sinodokotela labangaki bawu-4 abazohlonishwa. Sekufanele ngabe sikufunda ama-CV. Kodwa i-CV u-41 verse 38. Ayikho i-CV edlula leyo bazalwane. Noma nibabona bezamalanga phambili. 41. Wayesethi uFaro ezincekwini zakhe, Thank you, Jesus. singamthola yini umuntu onjalo onomoya kaNkulunkulu na? Ayingcono bazalwane beze baba babonakala bamila ngaphambili. Ngicela nibaphakamisa bamidlela ngaphambili. Bazobe sebenza ngamunye bamidlela. Ngoba ngiyibona lezi. Ngiyacela manje vision director bamusibanda. Ngicela bamila. Sikhulumele kusidlule kuyo. Sidlule kuyo bazalwane. Ukuthi noma kwenzeka kuzo kulungile laba bakhona cha imani khona lapha phezulu bazalwane ngoba sosebenzela khona 41:38. Wayesethi uFaro ezincekwini zakhe, singamthola yini umuntu onjalo Unani bazalwane onomoya kaNkulunkulu na? bazalwane la evolution ukuzokwalifa udinga yini bazalwane Moya kaNkulunkulu. yeah ngoba ungafunda iminyaka ewu7 kanti nomoya wabaphathi unabadala funda iminyaka ewu7 kanti nomoya wotshwala insipho nje bazalwane funda iminyaka ewu7 kanti nomoya weyikhundla ulwela isikhundla phansi phezulu isikhundla bazalwane. It's all about this scripture. Kodwa singamthola yini njalo nani bazalwane? Ayizweni kahle lento bazalwane. Laba njengoba sibahlonipha bafundile impela. Kodwa uma efundile impela engenawo umoya kaNkulunkulu uyodaka ugologo na asinazi certificate bazalwane. Uma efundile engenawo umoya kaNkulunkulu uyokhipha nazi certificate bazalwane. Yabona lento ekuthiwa yisono bazalwane ayinqeni ukuthatha indoda endala bazalwane efana nami esimpunga njengami. Yami yola nemashidi namhlophe kuthiwa baby kusho umuntu ono-8 bazalwane. Ukuthi ufundile kodwa kanawo umoya kaNkulunkulu. Awish mabe bazalwane bekuzoba nodokotela abanomoya kaNkulunkulu. Ngiyabethula-ke bazalwane. I-CV yabo yini? Spirit of God. That's the CV. That's the CV. Bazalwane ngiwabonile ama-CV ngawathatha ngawasepitona ama-CV angasho lutho. Ngake ngahamba mina ngaya le ndaweni bazalwane ekuthiwa iseManguze. Ngithatha umfundo othile kade efunda la empandeni. Wathi ucela ngiyomgcobela ngiyomhloniphela umholo wakhe. Ngafika mangifika lapha bazalwane kwafika isikhathi sekufanele ngimgcobe ngathi ngicela yena nomama ezela kwase kuthiwa usho umuphi umama ngoba bawu4. Usho umuphi ngoba bawu4 ma kwake kwama bazalwane. Manje ngimiswa yilizwi lithi konke indoda emfazi ngomunye. Ngizothini manje abantu? Lo muntu akanawo uNkulunkulu nabafazi kuphela bazalwane. Akanawo umoya kaNkulunkulu. Singamthola yini? Onjalo. Unani ngazawethu. Unani ngazawethu. Awubheka umuntu sethola ukuthi unjani lokho nawo. Khona umoya phela kuthiwa yitotsi bazalwane. Uyabona lo kuthiwa yitotsi. Uyawazi lo kuthiwa yitotsi. Kuthiwa ngesilungu amamusi bazalwane. Ayakathintwa. Unawo umoya ngakodwa unomoya kuthiwa yitotsi. Yena uyabathanda bazamela ngabathanda bazalwane. Yena uyathanda sokendela ngaka-attend. uJesu ngapha izinto ngapha unomoya naye. Haya umbheke. Mbheke usuke la enzwaneni uzobona ukuthi namubu umoya. Qala enzwaneni nje. Lezi sezafana nezikwakhe. Qala nje kuzona. Khuphuka naye ke khuphuka. Beka ke ekhanda ke manje beka ngithi uyiva igqokile. Ukuthi nguphi umoya. Nguphi lo moya, nguphi lo moya.
singamthola yini njalo onani ngenza kwethu banomoya kaNkulunkulu uma kuyokwenzeka beshintsha bokubuza ukuthi kusayiwona indomoya kwakuNkulunkulu wayikhuluma ngawo ngisengasiphotho madoda ngasiphotho dadewethu ngasiphotho Amen. ngisiphotho noba niphoxanga noba niphoxe uNkulunkulu osezulwini. Haleluya. Haleluya. Ake baphakamisa abakhona abazalwane. Kwathi angithi imzila kanti angazi bezoshoka yini. Ngithi awehle umoya